Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi nguThobisani ngwakamthembu bafowethu ke namhlanje ngivakathele uDr ZITHA insizwa bafethe nazi ukuthi umelaphi wendabuko futhi esiza abantu kakhulu into eziningi ezoxoxa ngazo kodwa ngifuna isondele eduze inibulise dokotela sondele eduze kwami ngoba konakele kakhulu dokotela asikubingele sikwamukele kwiSelect Africa TV siyabona mfowethu izinto ziyahamba ziyale abantu bayakhala abantu siyabafica bayageza ngiyazi ngizwa kuthiwa unesigezo wena la esakho sihlukile dokotela tshela abantu ngibingelele kubabukeli bonke abasekhaya ngibingelele kwiSelect Africa TV ngibingelela ugogo ngibingelela umkhulu ngibingelela intombi into ethi mayichama phansi umhlaba bese uyavuleka isigezo sedlozi into etholakalayo la ekhaya dokotela isitholakala kanjani and kwenziwa njani ngoba phela abantu uma ukhuluma ngedlozi abantu into exake kakhulu imindeni eminingi masikhuluma ngesigezo sedlozi ngifuna uqale nguchaza ukuthi yini isigezo sedlozi imindeni eminingi iyaphambana ayizwani ihlangene phansi phezulu ihlukene mangithi ihlangene phansi ngiqonda ukuthi abantu abaningi bayakhohlisana kodwa khona izinto abazenza ngale ngasese abangabahlangani abangafuni ukuthi umndeni mase bezenza lezo zinto bebatshele isigezo sedlozi umuthi otholakala la ekhaya uma kuthiwa idlozi lakho linenkinga noma liphambene ngoba imithi eminingi ayikwazi ukusebenza uma idlozi seliphambe beliphambanisile noma belingcolisile noma belenze izinto eziphambene dokotela umuntu onjani kumele athole lo muthi noma ugeza umuntu onjani umbuzo wakho muhle kakhulu mfoka Mvelasa umuntu angimgezayo la ekhaya ngigeza umuntu ophathe amaqanda amathathu wafika la ekhaya bese thola inyongo yembuzi uzoyithola la ekhaya aphinde athola inyongo yenkomo bese hamba umuntu eyogeza emfuleni umuntu angimgezayo ngalesi sigezo ngigeza umuntu othi unomsamo wakhe uphambene noma umsamo wakhe awulungade ehlenyuka egezwa ngeenkukhu mhlambe ngizothi umuntu ekhaya uyakwazi nodokotela ukuthi ngimthathe ngoba ngile kwamaphumulo nje mina ngikuthatha uzongenzela le nto kwamaphumulo yebo ngiyakwazi uma ungibizile wathi ucela ukuthi ngikugezele leyo nto ngoba uma sengunikile lesi sigezo wageza ngaso kuba khona umuthi ke bese uthola ophinde uphalaze ngawo olungisa phela idlozi iqonde ngoba uma uzokhumbula idlozi aliphazanyiswa ngokuhlaba liphazanyiswa ngomuthi kungakho ke nami mase ngililungisa ngomuthi ngoba lisuke liphazanyiswe ngomuthi dokotela ngiyakuzwa la okwabeka khona wathi kufunakala inyongo yembuzi noma eyenkomo ubesho kanjalo dokotela ngifuna ukuzwa ukuthi okay ema uthi uzomgezela la umuntu kumele afike leyo mbuzi ihlatshwe khona la noma kwenzeka kanjani inkomo kumele ihlatshwe phi izinto ezikanjalo ngifuna ukuzizwa mhlawumbe umuntu emibukeli lapha ekhaya engingambuzela khona inyongo yenkomo inyongo yembuzi ukuthola la ekhaya awudayiselwa khona imini engunika lezi zinto uhamba uyogeza ngikufakele kulomuthi osuku uzogeza ngayo uma uzokhumbula inyongo yenkomo nenyongo yembuzi izinto ezithinta idlozi exactly kungakho abantu abaningi begeza ngeinyongo zeinkukhu bangase abasizakali kanti manje le nyongo uyithola la ekhaya hayi ukuthi mhlawumbe ufika nembuzi ufika nenkomo yakho dokotela mhlawumbe uzothola umunye umuntu ngiye ngahamba ngaya komunye umuntu wangigezela lapha emfuleni wena ugezela la ekhaya uhlukile umehluko ngoba izinto umuntu uyayibheka abantu abaningi uthola begcwele emfuleni empophomeni lapha kugezwana kodwa uthola ethi umuntu akasizakala okushuthi okwakho kuhlukile kakhulu futhi kuhluke ngani mhlawumbe umtshela umuntu ekhaya kuhluke kakhulu okwami kuhluke kakhulu ngoba kuba inyongo yembuzi inyongo yenkomo bese kuba amaqanda amathathu uma uzogeza la ekhaya hayi lezi inkukhu ezithole izigcwala emgwaqeni hayi lokho kangikwazi ngeke ngikuphikise kwabakwenzayo into engigabe ngayo futhi kuleyo nto ngigabe ngento eyodwa sibabonile abantu beshona emzini noma eminingi noma abazali athi umuntu angibabona abazali ingane zami zashona into zami noma seyiphambene bese bethi imithi futhi ayingisebenzeli mina into eyenza ukuthi imithi ingasebenzi ingoba idlozi malisuke linenkinga imithi ifika ifeyile ukusebenza noma ukuperform dokotela siyabona abantu abaningi bahluphekile ngempela ngoba umuntu uthi uyabheka lento le yedlozi emakhaya noma la isuke sizalwa khona uthola ukuthi noma ngathiwa sithola imisebenzi noma sifuna ukuganwa noma yizinye zezinto lezi ezisuke ibalekile kakhulu ekhaya okumele uzenze mawumfana kodwa uthola ukuthi izinto nje ziyaphambana izinto azenzeki kuthiwa yidlozi ongicabanga ukuthi wena dokotela noma umbukeli lapha ekhaya emakuthiwa
ngampela uyadinga kuwena engaphuma esizakele kakhulu. La engafunda khona ngafunda enyangeni eyangifundisa lo muthi wamanzi amnyama. Because emhlabeni abantu abakwazi ukukhuluma iqiniso. Kukhona udokotela wesingisi, kukhona udokotela womuntu, kukhona udokotela wengqondo, kukhona udokotela wamathambo. Into engikhuluma ngayo la, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Kufuneka uthola umuthi wamanzi amnyama wokuphalaza. Akubona bonke odokotela abawaziyo lo muthi. Angikuphinde lokhu. Akubona bonke odokotela abawaziyo lo muthi. Iwona lo muthi olungisa idlozi wamanzi amnyama, uwaqhelise kuwo. Kusuka amabhadi, kusuke namadlozi amambi kuwena. Bese emva kwalokho awukwazi ukuthi uthole lo muthi ungazange uzugeze. Funa uqala ugeze bese uthola lo muthi. Into ezihambisenayo lizowu2 lezi isigezo sedlozi nalowo muthi wamaqanda. Mhlawumbe udokotela uzothi umuntu lapha ekhaya mina ngingakwazi ukuyizela ngedwa. Mhlawumbe manginomndeni ngizokwazi ukuyizela ngedwa. Angiseze ukubukela kani kabi emndenini emangikwazi ukuyizela ngedwa ngizokwenza lonto. Mhlawumbe emangisizakala mina sekubona izinto zami zikhuphuka. Asizukuphambana emndenini noma kumele sifike sisonke sizokwenza lokho. Mhlawumbe umuntu uzokubuza kanjalo mhlawumbe. Umbuzo wakho muhle kakhulu mfoka Mthembu. Mina ngiyakulapha ngisho ukuthi uhamba wedwa ngoba isikhathi esiningi mawuthi uqoqa umndeni awubusavuma ukuhlangana ngenxa yokuthi vele idlozi sebeliphambanisile. Uyazi imndeni eminingi ayizwani, iyakhohlisana, ayizwani ngeqiniso. Ingoba nalo uhamba ngokwakhe, nalo uhamba ngokwakhe, kodwa siyahlekisana. Mina nginemoto, mina ngihamba ngeenyawo, nina ekhaya nilale nidla inyama, thina silale sidla iklabishi. Kubhlungu lokho. Ngenxa yokuthi ke kungakho mina ngikwazi ukukusiza ngisho uwedwa ngoba asiyibona ngathi asiphumeleli sonke. Ingenxa yokuthi umuntu uthinta idlozi ngendlela yakhe. Kungakho ke mina ngithi ngisho uhamba wedwa ngifike ngunike lo muntu usizakala ngoba okusizakala kubalekile. Sibabonile ontanga yethu ebesifunda nabo bephumelela. Kodwa mina lokho into zami lokho imile. uDr ZITHA bafowethu kwiSelect Africa TV insizwa bafowethu ngihleli nayo. Inamba zakhe nizomthola lapha ezansi bafowethu senza sure ukuthi niyayithola inamba zomuntu ngenxa ukuthi suke simlethele into ezibalekile ngoba bafowethu nibaleke kakhulu ukuthi sinilethele lokho. Ngiphethe insizwa ke lapha ezobuza ezoba namaquestion ake ngiyidedele. Udokotela njani na uThusi Nobonzi lona lethi ake ngibingelele kwiSelect Africa TV. Ake ngibuze ke mina udokotela njengoba ubatshaza umhlaba wonke ngalesi sigezo sakho sedlozi. Ukuthi udokotela njengoba ethi inyongo yembuzi uyithola la, inyongo yenkomo uyithola la. Udokotela simbone emelene nenkukhu. Sibona abantu bathi begezwa ngenkukhu. Cela udokotela ngicacisele inkosi yami nami ngeke ngageza ngenkukhu. Ukuthi bese ngenze wrong ini dokotela. Angeke ngisho ukuthi mawugeze ngenkukhu wenze wrong. Kodwa into ethinta idlozi ithinta inyongo yenkomo yembuzi. Ngimile lapho. Dokotela enye into engijabulisa kakhulu nengibonayo ukuthi usuku bacabangela abantu uma uthi zonke lezi zinto bayifica la ngenxa ukuthi uzothi omunye ekhaya anginawo amandla embuzi anginawo amandla enkomo but mangifika la kudokotela ngizoyithola zonke lezo zinto engicabanga ukuthi iyona into ebalekile embukeli lapha ngasekhaya engicabanga ukuthi iyona into esiza kakhulu udokotela ukuthi yonke into uzoyifica la. Yebo kungakho lokho ngikwenze ngathi umuntu akeze ukwenza la ekhaya ngoba mangasethiwa uzokwenza kini bazothi lembuze yani kanti inkinga ephethe wena ayibaphethe abanye abantu. Kungakho le nyongo ithola la ekhaya nale nyongo yembuzi nenyongo yenkomo nalomuthi uzowuthola la ekhaya ngoba umunye umuntu ushaya ukuthi ekhaya akakwazi futhi mhlawumbe ukusebenzisa izinto kahle kuzothiwa lembuzi ngeyani kanti yena uyayazi inkinga yakhe abhekene nayo. Alright ayeze umunye umbuzo. Ake ngibuze la kudokotela ukuthi kuyenzeka mhlawumbe uthola ukuthi ekhaya idlozi livele libhedele wena wedwa nikhona mhlawumbe nibaningi uyakwazi ukulungisela yena yedwa lo muntu vele usuke nenkinga kwenzeke mhlawumbe uthola ukuthi sekuzothiwa usungilungiselele ezami zihamba kahle sekuthiwe ekhaya sengithwele mhlawumbe nento ethile ngiyithole ezintweni zami bengiyilungisa nami. Kuyenzeka impela lokho umbuzo wakho muhle kakhulu mfowethu. Kuyenzeka isikhathi esiningi lokho uthola ukuthi wena izinto ekhaya ngathi azikulungeli. Into ebuyenze lokho kube ngathi izinto azikulungeli. Abantu abadala beke bekuphi izinto eziningi ezihlabahlosile. Uthola ukuthi ekhaya uyaphumelela unezinto eziningi kuphinde kushabalale. Uthola ukuthi kuvalwe izibona ngamabomu ngenxa yokuthi bona awuyigcini izinto zabo ezithize. Kuyenzeka lokho uthola ukuthi kwesinsikhathi ekhaya izinto kube ngathi azikulungeli wena. Ingenxa yokuthi izinto zabantu abadala awuyigcini vele. Dokotela ngiyayizwa into ebaluleke kakhulu la no ngiyibonayo
uma uyichaza kubalekile ukuthi usuyilungisile zonke lezi zinto mase uyayilandela iprocedure umthetho okumele usebenzise ngayo lezi zinto lezi. Akekho umuntu wacela isinkwa wanika inyoka. Ingoba sithi siyokucela nabantu abadala noma siyokhuluma nabantu abadala singcolile vele. Uzokuzwa kanjani umuntu okhuluma naye vele ungcolile wena? Idokotela wathinta indaba enkulu la uma uthi singcolile ngoba singcolile dokotela. Ezinye zezinto uthola ukuthi siyakhona lapha emsamo siyokhuluma noma siyokhulunyelwa umuntu ongcolile. Uthola ukuthi izinto azihambi kahle abantu abadala bebevele benifulathele. Ngoba kufana nalento dokotela engicabanga ukuthi ababukeli abaningi bayazi noma abalali bayoningi bayazi yokuthi uma uzoyijabulisa nomuntu wesifazane kumele ushone phansi lapha egcineni usuthi thatha impepho yokhuluma idlozi lizothini lapho. Mawuthi ushone phansi lapha kumakoti noma kulomuntu othwena ispova sakho kufanele ube ukuhlambe ngemithi. Uma uzokhumbula kahle ngifuna nombukelo sekhayizwe kahle le ndaba ngoba indaba enkulu lena. Ekhaya ezinye izinto kube sengazuthi ngiba ngithi mina inyongo yembuzo ithola la ekhaya nenkomo. Ayikho into ebhlungu njengalento engizoyisho. Uyabona ekhaya kwakubeka umuntu ozonishisela impepho. Abekwe ngembuzi athulwe. Manje engezinye izinto elimaza abanye abantu. Nishisela umuntu impepho. Umuntu ongaphili kahle emoyeni, onenzondo. Umuntu ongazange abekwe, umuntu uyabekwa kufanele ashise impepho. Kuba sengazuthi khona umuntu othi mayithinta impepho. Zilunge manje izinto. Ukhona umuntu othi mayithinta impepho kodwa izinto zingalungi. Kungakho ngithi mina sondela la ekhaya kwaMafikalishona kwaphathaphatha esigodlweni uzofika ugezwe la ekhaya ngoba lezi inyongo engikhuluma ngazo azithethelwanga idlozi la ekhaya noma idlozi la somewhere ngoba ukuthethelwa umuntu idlozi bese izinto zakho zibophe kakhulu kanti uthethelwe umuntu wrong idlozi. Dokotela nayi question engiza nayo angazi kuyiphutha yini ukuthi ushone phansi udokotela uyashona yini phansi? Ukushona phansi ngifuna ukuthi ucace kahle mhlawumbe umbukelo uzodideka ekhaya ukuthi ngishona phansi mhlawumbe ngishona phansi ngithatha lezi sikhwama noma ngishona phansi ngifuna ukuthi ngicacelwe. Dokotela ngifuna ukuthi sicacisele kahle ababukele ekhaya ukuthi lento singayixeki. Singayixeki ngoba abanye bayayenza futhi omama bayajabula bayithokozela abanye abayenzi. Njengoba sixoxa nje ngedlozi ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi abanye ngempela abantu ibona abakhulumayo emsamo. Is affecta kanjani udokotela yena uyayenza yini lonto? Udokotela uyakwazi ukushona phansi lento lena lento kukhona into eyayishiwa abantu kudala beyichaza ngenye indlela. Ukushona phansi noma okuyikhotha inkomo. Ngoba inkomo iyadliwa. Asiqale sikhulume le. Inkomo iyadliwa. Angazi noma ngirong enimvelasi. Inkomo iyadliwa. Ngimile nje lapho. Ukuyidla inkomo nami ngiyayidla. Dokotela bengifuna ukuzwa lapho. Oza manyoni ngathi binembuzo le ndoda. Oza bhuti. Hayi udokotela usevele wayiphethe. Ngayizwa. Ngabe ngifuna icacele ngoba abantu abaningi silimele emagcekeni emakhasi shishelwa abantu impepho otholwa naye akalungile. Izinto zakho bese ziyalunga. So udokotela emesesha uklenyongo le ayithethebe idlozi la kuphi uyithola la ebese kwazi ukwenza sengicaciselekile la. Dokotela ngicabanga ukuthi uyichaze kahle. Lento ngifuna nombuke noma ngabe kuphi lesi sihloko noma sizophuma kusona. Lento bengisho akulona iphutha nihambe futhi niyoyibuza nakwabanye abantu ukuthi uma ushiselwe impepho umuntu wrong wathetha idlozi unathinta inyongo ushiselwe umuntu wrong ongabekwanga kulento nongcolile kuba ngasuthi lento beniyenza benenza iphathi benijabulisa abantu ngoba abantu abayihlaba inkomo ezu20 behlaba inkomo zibe 100 kodwa umuntu onishisela impepho nalezi inyongo enithintayo lithintele umuntu wrong mbona izinto eziphambana ekhaya. Kungakho ngithi mina la ekhaya inyongo uyithola la ekhaya ngoba ayithethelwe edlozi yembuzi eyenkomo into yakhona isolid iqondile. Dokotela mhlawumbe umbuzo wami sezobe sivala izothi ekhaya sibaningi uyena muphi umuntu okumele ashisa impepho omdala noma ngathiwa ngiphathi nendawo kodwa makuthiwa nginikezwe ithuba lokuthi angishisa impepho ngingakwazi ukuyenza lonto ngemvume yabo behlangene bonke ku right yini? Masobwela emandulo njengensizwe yale kwaNongoma ekhaya kukhona umuntu oyevele emdala noma osiqale nje kumkhulu into esimple umkhulu bekuyena beshisela impepho la ekhaya
asikhulumi ngokhokho ngoba iningi lethu asibazo okhokho sikhuluma ngomkhulu umkhulu yena ebeshisela impepho umkhulu mase eyibona ukuthi mhlawumbe neminyaka esihambile ebemkhetha umuntu ekhaya kukhona into eshiwa abantu thi impepho ishiswa inkosana ishiswa ubani bese ngathi lento iyaxovana umuntu ebekhethwa umuntu omdala embonti lo muntu unengqondo lo muntu futhi uyakwazi ukuyigcina lezi zinto ngoba ngifuna siyicaze la ingakushisela inkosana kanti inkosana kanisezwani naye ekhaya kanti inkosana iyona futhi liloyayo ingakho ngithi mina ebebeke umuntu abekwe ngembuzi kubiza umndeni wonke kuthiwa nanga umuntu oyonishisela impepho noma mangikhothama noma mangilala nanga umuntu oyonishisela impepho Dokotela mhlawumbe ngizothi umbuzo sebekiwe lo muntu ebe yilento le esingayidingi la ekhaya ubona ukuthi uyayiphambanisa izinto futhi izinto emayenza azilungi siyakwazi ukubuya simkhiphe nanokuthi uma sesemkhiphile akuzi ukusuka udweshu futhi khona la ngaphakathi awukwazi inkosi mayibekwa iba inkosi sesesiswini asiqala emuva inkosi mayibekwa iba inkosi isesesiswini ingakafiki awukwazi ukususa inkosi ibibekiwe ukuthi inkosi uthi wena uzoyehlisa awukwazi ukususa inkosi ibekiwe ngoba lo muntu mayisuke ezobekwa usuke kade kuhlangana umndeni awukwazi wena mase uthi ufuna ukumsusa ngokwakho inkosi ayibekwa umuntu oyedwa kodwa inkosi ibekwa abantu abaningi uDr ZITHA iSelect Africa TV igama mina ngikwazi wena ungakhohlwa ukusubscribe abafowethu insizwa ngizoyithola inamba zawo lapha ezansi Dokotela siyayibonga mfowethu inkuliso yakho ukusikhulisa kahle ukusikhombisa sitshela abantu emphakathini ukuthi kwenzakalani emhlabeni inkosi abantu badukile siyabonga mfowethu isikhathi sakho and siyakujabulela mfowethu ukuhleze sinawo ngiyabonga kakhulu kwiSelect Africa TV engathi abantu abaningi bengebeki lapha kwiSelect Africa TV bebuka amavideo amaningi bese bephinde beyilandela iSelect Africa TV into engithanda ukuthi ngigcizelele kubo bonke abantu abasekhaya kubalekile ukuthi abantu belashwe ngeqiniso umuntu mekunika into eyiqiniso awumkhohlwa futhi awutshelwa umuntu ukuthi phindela kuyena ngiyabonga kakhulu ngoba nibaningi manje sesiyangala ayisenibaningi kakhulu angithi manje into ehluphayo ukuthi abantu abayilandeli into ephuma emlonyeni womuntu into ebalekile njengamanje okumlandelela umuntu before uye kuyena ulandelele nje ukuthi lo muntu uhlale ekhuluma ngani uyabona before siphume mfowethu khona into engifuna ukuyisho ngikhule mina emakhaya enyangeni namanje kungagcwali angithi ukuthi la kuthiwa kuyagcwala khona kukhona into wrong isikhathi semithi usithola nini isikhathi semithi usithola nini sokugaya imithi nje khuluma ngokugaya imithi uthola nesikhathi angibonga kakhulu Select Africa TV inamba bafowethu nizoyithola lapha phansi sokwenza sure ukuthi siyanifakela uDr ZITHA uyamthola ukhona la intuzuma batshela ukuphi ngila intuzuma 140506 bawungena lapha ku TikTok wami uthi Mafikalishona uzongithola ayikho into ebhlungu njengokuthi engiyamsaba uDokotela inamba zami ikhona ngezansi ukungibhalela ayikho into ebhlungu njengokuthi ulokuthi kanti mina ngiyophumelela nini Yazidokotela lento yenu iyangihlupha ngendlela eniphathiswe ngayo thina sazazi abantu abadala impunga buka nje chef enjani saze buka nje iyangihlupha serious lento uthi lama out bafethu aphathiswa and asiza abantu kwenzeka kanjani thina kuqala isasazi ukuthi emangenyangeni ngiya kwinsizwe ezoqhamuka ubaba semdala oseqinile Dokotela umusa wakho muhle kakhulu ungivithiza amathambo bahlale bekhala abanye bethi ngoba usemncane indaba imithi ingene kanjani futhi siyakuza indlela ochaza ngayo yes ukulapha kuyisiphiwo khona abantu aba-actayo khona umuntu okefisa uku-acta kodwa hamba banjwe mawenza into lokuthi uthi uyayazi ihamba ivele ukuthi lento awudaleliwe yona mina lento yokulapha iyisiphiwo yangikhipha nje kwezinye izinto yasingena okwesibili ngizalelwe kuyona ngizalwa abazali ade bevele bekuyona le ndima ngiyangenwa angithwasile ukuthi ngathwasa ngayofunda cha abantu angihlangane nabo endleleni bangicathulisa bangidonsa ngesandla saze siyongena eklasini kuleli class engikulona abantu engihlangane nabo ngendlela uDokotela Mafikalishona bafowethu insizwe besivashele namhlanje sijabuleka kakhulu ukuthi sibe nayo la kwiSelect Africa TV maningi bafowethu amavideo sesiwenzile naye indoda esihleze sinayo isemukela kuningi mawungena nje kwiSelect Africa TV uzomthola uMafikalishona uDr ZITHA kumnandi kakhulu bafowethu emasinani siyanithanda kakhulu